Sewulele sewunaso, but it depends ukuthi ngubani okwazi ukusebenza kahle kahle. Istudio ayiyonto yosomabhizinisi. Ngifuna ukuthi nigcwale, bathandi bemali. Istudio ayiyonto yosomabhizinisi, khohlwani. Istudio into yama-sound engineer, because now you are not only killing umusic, you are only killing the standard of i-South Africa as compared to the world, because now you must think globally ukuthi le nto uma isidlala eFrance izobe injani. So istudio into yama-sound engineers ayaziyo lento asayifuna, uzohlanganisani, ahlanganiseni kuze kuphume lento. It's not a thing yabosomabhizinisi. Osomabhizinisi mababheke ezabo izinto, ziyi-marketing into zabo zomabhizinisi, ne-producing zinto zabo-ke. Lapho-ke bayidlela imali, basuthe, bayihambela ngama-Mercedes, no problem. Kodwa istudio. Kodwa i-studio is like a surgery. It's like a surgery. I cannot just have a surgery because nemali yothenga amaphilisi inqwaba ton ton ton. It's like a surgery istudio. Ukuthi khona imbamba ngophondo studio, ukuthi isound ayivulwa kahle, angazi kanjani njalo zenza lezo zinto. Ake sifeyise la the quality of a guitar. So if guitar ayina quality, nomdlali akekho too much, so why fanele ngiyigqamise? Ngoba manje fanele ngigqamise lokho kumnandi. So it's the time umuntu ezawuthi ubanjwe ngophondo, kanti uzibambe yena kuqala, kanti uzibambe yena akachoose a good guitar. Okay, akanamali yochoose a good guitar, borrow a good guitar from somebody uzokunikeza, athi nikeze 200, thatha nasi isiginci. Osawungqongqo ngabantu abangachomi ngesiginci sabo. Uyabona uthi, "Hayi, okay, ngiyeza mhlekazi, makandilungiselele i-250 yami, zomnikeza iguitar." Ayeze na good guitar iset, amsethise yona, then aqale ibe nequality into yakhe. Hayi asazi imali, asazi imali. Pa mbukelo Perfect TV lapha emakhaya, ngiyanimukela yonke lapho efinyelela khona. Nabona ukuthi namhlanje kuhanjwe kakhulu, siphethe ubaba uBhazuka Xowa khona la kwaBhazuka Studio. Nihlezi nithi niya kwaBhazuka, hey, uyanini kwaBhazuka, ukhuphuka nini? Nangu uBhazuka hlezi kukhulunywa ngaye, opheka insizwa la. Hey, ngithola isimanga ukuthi yonke into la uyena esethelayo yonke, azange aqashwe umuntu. Kodwa-ke ngingayikhulumi ngeqa amagula. Baba, asekumukele kwi-Perfect TV. Ngibonga isikhathi sakho nokuthi uhloniphe uzoba nathi la isitudio sakhe sihle kangaka. Hayi, ngiyabonga kupheke Perfect TV nabalaleli bayo nabalandeli bayo. Nginethemba ukuthi nabo mhlawumbi kuloko esokuxoxa ngingakwazi ukuthi ngizozwa ngombuzo. Nginethemba ukuthi khona nabo abazokuhlomula nabazokufunda. Impela. Impela. Ngathi ngizi-introduce nami njengoba sewutshilo. Mina nguWoyisile kaGxowa ngokokudalwa, ndibuya e-Eastern Cape ngokudabuka. I-Eastern Cape, i-Eastern Cape ke idume ngoba is the biggest province. I-Cape Province, the biggest province. So ngokuhlala nokusebenza ngizinze la eGoli, njengoba namanje siseGoli, ilapho nisebenza la khona iBhazuka Studio. Kahle kahle ngathini, i room, i another room, like kune dining room, kune kitchen, kune bedroom. It's another room from Tax Studios. Tax Studios, I've worked with Tax Studios for 11 years, starting from 19 kwakunini, 1993, 1993 ngoJuly, and then ngayoyeka khona 2004. Manizoqala ke lizothi ngoSeptember, nge-18 zikaSeptember 2004 ndivula iBhazuka Studio. Hey. So yathi that is the history of Bazooka Studio. Kahle kahle, everything I'm doing here is everything they are doing in Tax Studio. I've worked nomnikazi we-Tax Studio, uJan Smith, ekhulisa abantwana laba bakhoyo njengo-Evans lo sekakhona njengamanje. So we were, azange sixabane, we were friends. Ya, kangoba nami manginento ezingixakayo bendibuya ngivakashe naye, bevakasha la azobheka ukuthi ngisebenzisani, sishare izinto esizisherayo uba zikhona, like umzekelo kune keyboard enjengale le keyboard. Mangithenga le, ngike ngathi ke ngamnikeza enye i-keyboard yayifana lena, iJuno DI, le iJuno DS, ndayinikeza yena uYani. Ukukhombisa ukuthi azange ngiphume kabi. It's unlike ukuthi usebenza endaweni uphume sowuphuma ngentunja yenalithi sengixabene, ungasakwazi ukuthi ngizocela usizo uma usaku. Okokuqala lokho abazokufunda abanama-studio. Sengifunde elikhulu nje ngalesikhashana nje. Ngiyabona ukuthi namhlanje lapha emakhaya bazobhema bekholwe, kuningi abazokufunda esingakwazi. Wathina vele sibona umculo eseshaya hit song, sithi hawu, usibani bani unzima, sikhohle ukuthi khona lapha efike ezomemeza izwi ngabe na sound. Kube yinina nonke nihlanganisa lezo zinto. Siyazi e-studio izinto eziningi zenzeka behind the scene. Ubaba since eqalile, cause ngibheke ko 30 years manje experience onayo or more than futhi. Yeah, ukusebenza ngesound ndaqala u-1990 eDobsonville, ndifundiswa uIshmael Ngwenya, wayedlala i-organ kwigroup ekakuthiwa uba Abangani, igroup eyayibangane Soul Brothers ngokwemakethe. Usaphila kodwa naye khona. Uyena kufundisa isound? Uyena owangifundisa i-sound engineering. Ngiyazi mina abantu abaningi, that's why into uzoyifica zincane ngoba abantu bafuna ukucula. Ubaba yini wavela yena wafuna ukusebenza ngala nje behind izinto thina esingayibuki kangaka? Kahle kahle, to me sound engineering was not a dream, yabona, was not a challenge dream. Izizele ngendlela yokuthi I was playing keyboards for ama-group afana nabo-Country Ziqubu, backing them emashowini for bo Chick to Chick. Ngakhuluma uCoyote ongasekho, nabo sasinobuya sibabheke, nosinyaka abangasekho, nangu ayicula ingoma ethi uzowukoleka imali yakhe, khomba umufi. Uyankonota. Uyankolota. Kolota, Nosinyaka buye sibabhekhe ke. So nandidlalela ama keyboard for lowo ma group, so i-sound was a thing esasizenzela. Sasirehezela le eStilldale, EMI babe nama rehearsal room, kuyeka uCountry Ziqubu, i-Pure Magic no Rebecca, i-Chick to Chick ngale, oh, ngasemuva. Yayi like three room, Chick to Chick ngasemuva. So besibuya sivakashe kwamanye ama rehearsal, kodwa i-sound besizenzela, besine desk yethu yase ye live e rehearsal. Yonke into besenzeka live was from a rehearsal, so siyibalance lo keyboard player, ama monitor, i-bass player, siyibalance sound like uyizwa kwi-CD. Siyenza i-rehearsal. So we used to senze ama-cover version engoma zaphesheya, sidlala ingoma zabo Phil Collins. She goes on to the na. Yeah, into enjalo. Sisenza ama-cover version, bekusuka belungu ema-ofisini azolalela thina i-rehearsals kakhulu kakhulu. Bebengena kakhulu uma sidlala lethi "Baba Mandela, Baba Mandela, khulula Oliver Tambo, khulula Mandela." Botha, khuluma noBotha, khuluma Mandela, yabona sengiyayiphimba, ngayigcina kudala. Babesiza into ababeyikhuluma andangingayiboni ukuthi something engifollowayo. Into ababeyikhuluma always makureheza ukhonto Ziqubu ukuthi beva the nice sound, bavula ama-window balalele from i-rehearsal, because we were not far from the offices. Besiphuma ke lapho mhlawumbe sami siyobukuri uBrenda i-rehearse, because she was also rehearsing there e-EMI. So I didn't know ukuthi mhlawumbe is a calling, so bengiyazi kumna siyazenzela. Ngithe mangiphuma kukhonto ndangena ku-Chick to Chick from 1990. Ngikhumbula my first tour with Chick to Chick 1990 ngoDecember eBotswana. Uma ngikhona e-rehearsal, uma ngikhona masiya eshowini, bangichallenge nalapho ukuthi kube yimi owenza isound. Ngizokwenza isound, ngibuye ngingene stage ngiyodlala. Bengidlala ama-bass synthesizer. Khona i-bass guitar beyidlalwa ngama-keyboard, ibizwa bass synthesizer, so bengidlala wona. Amadoda amalothane edlala ama-keyboard, nandidlala ama-bass synthesizer, ngishare ama-bass, kube khona odlala i-lead guitar. So bengiqala ngenza isound kuqala. Lo odlala i-lead guitar ngamfundisa, igama lakhe kwakungu-Odo Sowazi, ngamfundisa khona lapho ukuthi isound siyenza kanje, siyenza kanje. Besiyi-choose isound binamagama, sithi namhlanje senza i-Radio Metro. Radio Metro had a very best sound that time, kusasekho bo Bob Mabena, lo sekashona. So sahamba ke sizenzela isound, bese masiyokwenza isound besifika thina early, 10 a.m. for ishow. Ishow izoqala ngo-8 ntambama. Izoba right ke leyo sound. I still remember the cables we were using. We were using 28 cables and two-way system ye-sound, ama-bass nama-top. Besingayisebenzisi i-three-way system. I-three-way system yile ibuye ibe nama-midi. Besebenzisa two-way system. So uma ngaba kwenzekile lezi zinto zanethwa imvula, thola ukuthi zi-affectekile, uthola ukuthi iboss iyasiforce ukuthi masiplake, sidlalela kwindawo outside, zinethwa imvula, besibuye kubizwe mina, kubuye nisozivula, sisivula i-keyboard, sizishaye ngama-fan, sizesule, sizosula, next show siyadlala ngazo, siyasebenza. So besisenza lowo msebenzi, sasisebenza hard working. Ndayifunda lapho, sasisebenza uze uzibone inyawo, try ndibone unyawo luba green njengetamati, because uqala kwi-sound, ubuye uze stage, ubuye uphume stage, uzothatha le sound system engakanani, fake, siyifake etruckini, bese siya drive thina, silale hotel, siya to the next venue. That's where I started sound. So ngithe ma ngiqala, u-Ishmael engifundisa i-sound ye-studio, there was nothing difficult for me. Yabona? Sujwayele. Yeah, so it was the same thing njengoba sisebenzisa imixer. It was the same thing to me, nama-monitor. So umahluko, sithatha lento siyifaka kwi-tape. We're using ama-reel to reel tapes. Yabona? So Ishmael wayene four track reel to reel yayincane, so sisebenzisa yona. So that was a difference. So ngizibuza ukuthi how am I going to take everything to a tape? So ngafunda khona lapho ke, sayisebenzisa. 1993 ngabizwa eTuck Studio. Ngingena eTuck Studio ukuthi kwakunomshini ababengenawo engangiwazi mina, esasiwusebenzisa le kuthiwa i-QX3, woprogram okuhlanganiseke lezi zinto njengoba sekunabo Fruity Loops. So uyayiba ngumchini ospecial woprograma lezo zinto ma ngaleso sikhathi. So mina ndangena kanjalo eTuck Studio, wacaba lo mshini ngiyawazi, ngabizwa ukuthi uzoprogramela u-Enoch Nondala igroup yakhe, wayehamba no-Antoni, omnye upianist owayekuthi. So ndangena kanjalo eTuck Studio. Waqala wahlala phansi uyena, wathi, "Hey, ngiyabona lento ngathi uyayazi wendoda, so awusho ke, mangabe sizawusebenza uzongibiza malini?" Ndangingayazi nokuthi as a sound engineer how much you charge. Yabona? So ndaqala ngenza i-negotiation mangabe kulapho ngenza i-negotiation, hayi, singabona ukuthi sisebenzisana kanjani. Ndangena kanjalo ke Tuck Studio. That was 93 until 24. 2004, sesirekhoda amagroup amaningi adayise kakhulu, ngisho even ne-Christ Ambassadors, ngisho even i-Christ Ambassadors, ngikhuluma ngale yasencandweni. Incandweni. Incandeni recorde eTuck. Ya, yayirekhode eTuck. ODerek Nzimande baberekhode eTuck Studio, berekhodwa yimi. Kube ne-Clap Fair le yamabhunu, noVorsi Feser, babebuya bafike khona, sirekhode namabhunu lawo. Kahle kahle nje ama-platinum phela, uncandeni yayivala yonke ama-sales le. Kakhulu. O-Derek Nzimande bevala oDerek ama-sales. Nzimande, abiza, abuya uyana, ambize uDerek Nzima, abize, ashintshe uNzimande, athi nguNdimanze, yabona, bezinjalo, kwakunama-jokes, yabona, akhona. Ehluleke ukupronounce kahle. Yeah, so all the groups like Machicha Mhlophe, Ingane Zoma, ongane ziyamfisa, o12 namankentshane, babengena la, babedlula la kwezi zandla. Ngikhuluma ngabo Mthenjwa, eyibaningi man. Iya, hayi, Ayi, kabona baningi, eTuck akekho kunzima umculo ubaba. ongadlula ngakhona. Akekho, ngithe ngangena khona kwabanzima. Kwanzima. Kwakathi ngangena bathi angikhulumi. Akusho wena. Akusho, bathi kwakukhona istudio kwakuthiwa i-Graham Studio, e-David Gresham Studio, sasilanga seNorth. Bathi yiso esasiphambili ngoMasikhanda. O-Richard Sluma bafika bathi balandele lento bayizwayo eTuck Studio seyikhona. So we had an impact, a very big, even kwase-demo studio le ku-Ishmael, we had a very big impact. UPet Shange esaphila, eseyiproducer, uthi wayethumela ama-artist wakhe, athi funani indawo ekuthiwa enoBhazuka, kuthiwa ngubhazuka lo muntu wenza amademo. Idemo endandiyenza, babengitshela mabebuya, babethi ayikho idemo engaphasi, ibingaphasi ngoba umuntu engakhoni ukuperforma. Yini le uselapho baba? Yini le special waphela ade nginobaba ucela zimnike. Uyangitshela ukuthi zayikhala lapha uma ufika nedemo, ufica uproducer bekele bethe kodwa wena uma uthe yakho showcase babephasa abantu befike nayo. Indlela ehlanganiswa ngayo. Sound quality, mina I was inspired ngutata Sibeko kwi-sound. Utata Sibeko wayesebenze EMI. I was inspired nguye, so whatever I was doing, I was following that way utata, the way utata Sibeko wayesenza ngakhona. So mangiyangidevelopa, ngifunda ngesound, ngathola ukuthi naye the style engisisebenzisayo esika Ishmael Ngwenya, even nama equalizer engawalanda wafunda khona. Ngisebenzisa but following leya trend katata Sibeko. So ama sound ngathola ukuthi anamagama ama sound. Yabona, kukhona i-square sound, kukhona i-mellow, kukhona i-warm sound, yabona, anamagama ama sound. Ahlukile na? Yeah, hayi, ahlukile. Mina ngiyayizwa nje ukuthi hayi, laba i-mellow, laba Square. i-square, laba i-warm sound. So ngayihlalela lapha Manje kwabo. I-warm ngoba ipholile. Iyayizwa nawe thi into engasuki, into ethe enomfutho, i-warm sound. So mina ngithanda into eziwarm, ungaboni nje ngisilenda, kodwa ngithanda ngazihlalela lapho yabona, ngazihlalela lapho ku-warm sound. So Shuthi influence inkulu. I didn't go to school. You didn't? No, for music and for sound I didn't go for school. Oh, son. I wanted to go to school, but ndangingenamali ngaleso sikhathi. I understand, siqale ngesikhathi se-apartheid and zazingekho futhi izikolo ze-sound engineering and i-sound yayi only inikezwa ebelungwini. Khumbula khona uSteve Cooks wayengumngani wami. He used to asihambe siye SABC, andifake M3, athi, "Wena, you will be the first black man." That was 1998, cabanga. "You will be the first black man ozocontrola leli desk. Mina ngizokufundisa." Kwacaba uyani onesikhwela kafuni. That was 1998. Eight. After 94. Akho black. Etsho njalo uSteve Cooks, wade wathutha eSouth Africa, ohlala eCanada, athi udinwa yile nto ka-black and white. Bayabathanda abantu abamnyama lo mlungu. Manje uyani uyabothi uzokuloza. Yes, so la kumaskanda ngisebenza kakhulu isicathamiya, ya, yilento Gxobanyawo. Oshwi babe nengoma yabo yesicathamiya. Hlanganani. Hlanganani, ya, isenziwa yimi. Amazayon yakwazi ukwenza everything, Gospel. even nala ngiyakwazi ukwenza. Ngiyakhetha ukuthi ngisebenzisa ini uma ngizakwenza ichoir, because the more you are going to do ichoir engena instrument, it's very, you need to be wise, otherwise i-sound yakho can be noisy, yabona, because I was made aware into ezifana nabo floor noise. Kukho kuthiwa i-floor noise, i-intruding noise, uyizwe i-noise in between the instrument, zizwana, uzwe uba kukhona into ethi bhu, itsho kancane. Ya, funeka ukwazi ukuyi-analyza, uyizwe. So I learned to use into ezifana nama-compressor, nama-sound modules, nama-reverbs, yonke lama-reverb effects mangifika kwayani. Ma u behind ungafuni ukufunda, ngeke ufit. Yeah, I think kubalulekile ukufunda. Kahle, ma unga behind, producer, engineer, sound, bani bani, ufuna uhlezi ufunda because into ziya upgrade futhi zinjalo. Yeah, funeka uhlezi ufunda, uhlezi ufunda and ukwazi uku-analyza, ubheke ukuthi le ihluke ngani kule bengiyisebenzisa last year, ngoba thina besisebenzisa ama-reel to reel. Sabuya ashintsha ama-reel to reel, sasebenzisa ama-hard drive. I-hard drive nje straight nje ilingana nje ne-sound module le esemva kwakho, le emnyama. I-hard drive binjalo, i-24 track, i-16 track, kuya ngokuthi yeyiphethe ngini. Inama-tracks wonke, it had a quality. Lapho kuqala besithi masenze i-mastering, i-editing, siyenze ngama-reel to reel. Sabuya satshintsha lapho, sasebenzisa ama-hard drive amancane. Ama-hard drive athola kuphi? Athola phaa kulaa mshini we-editing, sirekhode nge-hard drive. Sabuye lapho kwasekuqala sisebenza ngekhompyutha as from 98. Ikhompyutha iqale 98? Thina e-Tuck Studio siqale usebenza ngekhompyutha 98. Ibiseyiqala vele ukuthatha over that time. So even like nabo mastering isebenziwa ngekhompyutha, but besisasebenzisa i-hard drive. We preferred i-hard drive, yabona. We behind quality and we behind the standard, because what we need, what is needed umaskanda is more like jazz. Umaskanda is live instruments. So if you know you are going to record umaskanda, you don't have to think into ezifana nakomapiano, ngomelo sound lapho. You've got to think indaba leyo jazz. That's why ne-bass guitar e-right kumaskanda is a jazz bass. Funeka umuntu azi ukuthi uzothenga i-jazz bass for umaskanda. That's a very good bass guitar for umaskanda. Bayasebenzisa ke abanye nezinye, kodwa ke I cannot say what. Yabona, kodwa izinto ezenza best zihamba la kwezo line. And even i-guitar mangiyirekhoda, I use the microphone to record the guitar because I need that natural sound yayo. Remember, kukhona into esibizwa unplugged, kuthiwa play unplugged. Zii-terms zabo jazz lezo. So bathi acoustic unplugged. Yeah, so inala natural sound, yabo. So uma ngabe uyiplugile, kuzawudiphenda ukuthi yona i-good quality, but kudepend ukuthi i-pick up leyayo i-good quality kanjani. So umuntu athi, "Hayi, mina ngithenga isiginci, hayi, sinzima kabi," kanti mina sengiyizwile ukuthi i-pick up yakhe is not good. But because uma wenza music, there was a thing called a sound engineer and there was a thing called a producer. There were two people. So a producer was next to you. He was the one odemandayo ukuthi ngifuna into eso, ngifuna into eso. So ama-producer enjengabo Richard Sluma, oShobeni Khuzwayo, ongane ziyamfisa, bebekutshela even nedesk, bathi faka ama-mids, faka ama-tops, faka into ethize, ithathe ngesiginci, ithathe ngentambo lena, ngoba ngesizathu esithile lesi ifuna ngentambo. So kukhona i-guitars ongeke uzisebenzise with a certain equalizer edeskini. Kukhona i-guitar ongeke uyifake i-bass. I-guitar idinga ukuthi uyifake i-bass uma uyi-equalize, because manje ukwenzani? I-bass guitar izothini yona i-bass guitar? So I learned from there. Zikhona into ezifanele zibe loose, zingabikho compressed. Zikhona into ezifanele zibe compressed, zibe tight. And I learned after 2 years ukuthi okay, it takes 2 years ukuzwa i-feel ye-computer, ye-compressor, in fact, input, output, ukuthi even a threshold ukuthi zisebenza kanjani to match. If you put too much threshold, usebenza kanjani? Mina it took 2 years, omunye can take less, yabona, ukuyizwa leyo feel. Uloku uyisebenzisa every day, but you start to feel that feel. So zizinto ekufanele bazifunda abantu. Funa baye esikolweni, afunde, aqede, futhi ayenze i-research mayeza kwenza i-African music, because now into enginokuyizwa, abantu bavele bathi, "Awu, sengine-studio, mhlekazi, sengi-right." Right, it's fine i-studio. Uma ufaka i-guitar edeskini, izawudlala. So that doesn't mean ukuthi you are a sound engineer. Kufana nje uma uye emotweni, wafaka isikhiya, wayistarta, doesn't mean ukuthi you are a good driver, uyabona. So you have i-tasks ofanele uzilandele uma uyi-sound engineer, uma uzoba i-good sound engineer, if you want to be good. Wathinta le ndaba, yazi, le esibulalayo kulezi nsuku, umaskandi. Njengoba usenabaculi bamaskandi abaningi, sawubona umaskandi ngalezi khathi zenu kuqala bulapha, kodwa manje asazi noma iy'tuto seziningi, njengoba usho, kuvele kusuka umuntu nje ngokuthi mhlawumbe unemali or usethole i-equipment somewhere, bakubhaza umphini, usevula isitudio ekamereni, sikarekhodwe njalo. Hayi ke, mna-ke ngivele ngibe straight eqinisweni. Ukhona usomabhizinisi useThekwini futhi. Lo somabhizinisi wathi, "Hayi Bazooka, isitudio sisebenza kanjani?" Hayi, mina isitudio ungasithenga nawe, tata, one day sihambe sewulele sewunaso, but it depends ukuthi ngubani okwazi isisebenzi. Kahle kahle istudio ayiyonto yosomabhizinisi. Ngifuna ukuthi nigcwale, bathandi bemali. Istudio ayiyonto yosomabhizinisi, khohlwani. Istudio into yama-sound engineer, because now you are not only killing umusic, you are only killing the standard of i-South Africa as compared to the world, because now you must think globally ukuthi le nto uma isidlala eFrance izobe injani. So istudio into yama-sound engineers ayaziyo lento asayifuna, uzohlanganisani, ahlanganiseni kuze kuphume lento. It's not a thing yabo somabhizinisi. Osomabhizinisi mababheke ezabo izinto, ziyi-marketing into zabo zomabhizinisi, ne-producing zinto zabo-ke. Lapho-ke bayidlela imali, basuthe, bayihambele ngama-Mercedes, no problem. Kodwa istudio Kodwa i-studio is like a surgery. It's like a surgery. I cannot just have a surgery because nemali yothenga amaphilisi inqwaba ton. It's like a surgery istudio. Ngoba vele yazi usekuyisejari, thina vele sesise-ICU, sigula kakhulu manje kumaskandi ngendlela istandard sakhona, ukuze sound yabantu, even sizizwa ngisho abaculi abangathi bayaphakama, ngithi lezi zinto eyi-cheap. Kukhona-ke enye i-research enginayo. Abenzi, you manufacturers of the digitalization, the digital manufacturing, they need to work very hard, the digital I think the next digital phase will be better than what it is in the next 5 years because i-digital to me it's good because it makes izinto zibe simple kwenza, but it's more like a DI box, eh? Exactly. DI box, direct input. Thatha i-input ayikho from a desk, so you need to improve your system. Manufacturing come abo Revox in the abo into ezazi i-manufacturing. Abasabonakali abo SSL, into ezazi i-manufacturing, and manje they sell these things in high prices and only to find that it's a motherboard, it's a plastic. So that means we're buying plastic in high prices. So also the digital manufacturers must improve. Must improve. I'm not saying they are low, but they must work hard to satisfy us. Le topic engiyitshoyo, maningena online, other sound engineers even from overseas bakhala ngayo leyo nto. There was a thing called i-star. There was a thing called i-superstar. There was a thing called i-megastar. Umzekelo, i-star come to the people or local or waziwe South Africa kuphela. Like ake sithi uMahawukela, amatshitshi amhlophe, si-star leso. So has come to the star owaziwa provincial. Yabona, owaziwa national is a superstar. Yabona, but owaziwa worldwide njenge-Black Mambazo, njenge-Soul Brothers is a megastar, njengoma-Hotela Queens, those are the megastars. But manje there's not even a single megastar from America. Why? Because of e-manufacturing. E-manufacturing, that time we had modules from the manufacturing. We had modules that made it ukuthi artist ibe different from another, but now we have a Fruity Loops. Everybody needs a log drum. The American Jay-Z needs a log drum. Lauryn Hill, mawulalela umusic wakhe, is like an artist eqale last week ukucula manje because we have the same sound. We have the same sound. They don't think about our creativity. Our creativity is minimized. There's no mega star. There's no star like Usher, like R. Kelly. Asekho into ezinjalo, asibazi abamanje. Uqede lento uyithenge online, you don't get a serious marketing ukuthi kube khona ke manje otrendayo ukuthi lo kuyena owaziwayo. You just get anything. So this thing is also killing us, the manufacturer, and also the lack of research is killing us. And ama-artist amanje, ngize kuwo ke manje, yawazi azongigadla, ningigadle manifuna. Ama-artist amanje, into engiyitholayo, they concentrate too much egqokeni. They want to wear expensive, yabona. They invest in the clothes than in their business. They don't take music as business. Ama-artist manje bafuna ukuthi bagqoke isicathulo se-4000. Look, mina ngizigqokele nje into ezicheap nje. Bagqoke isicathulo se-4000, agqoke ibhrukhwe le-4000, abe yi-12,000 nje, but ufeyila ukuspenda 8000 in the studio for the thing. Music is investment, funeka bayazi lo. Music is investment, so if you don't invest quality in your music, ucabangani? Yes. Ucula kanjani? Ma uya eMerica, they call traditional music culture, and when you give them something that is close to culture, what you doing? You cannot talk about France. If France favors every music from Africa, if France. Come talk about America, we talk about Britain and talk about the other world. I had uphuma evenini ngihamba naye ngiyomdlala e-India. Ndathi ndamdlala lapha lama-India engayizwana ukuthi ithini lento. Kwakuyeyona every time masifike, mangifike emotweni yabo, "Let's play that music." Sizoyidlala zonke indawo esihamba kuzo. They were enjoying it Because because unique. it's culture. It's culture. If we have moved away from culture values, we have made everything ukuthi ibe like manje technical, sikhohlwe ngefeel ye-culture, nge-feeling ye-culture, laa nto ukuthi makuyiwe emulweni kukhona ingoma yaseNquthu, uthi makuhlangenwa abaseNquthu nabaseMsinga nabakuphi, makuhlangenwe kube mnandi, ubezwe ukuthi laba ngabakuphi, laba ngabakuphi. Manje usuqala ungakwazi ukuhlukanisa ukuthi lo ubuye eThekwini, lo ubuye eNquthu, lo ubuya kuphi. Sekuqala kuya ngoba mini. Futhi culture as well. I-culture iyona elahlekayo, i-culture, yabona, is the use of keyboards. Okay, zintroducwe yimi noSketekete kakhulu i-introduce, but no, noBhekumuzi wayedlala ama-keyboard, wayedlalelwa ngoThuthukani Cele mangaphazami, but the way he was playing umusic kaBhekumuzi was not a full maskanda, was like umgxobanyawo, but the way he was playing, ebe-introduce i-keyboard, was following behind like amamarimba. So there came a time where sidlala kukhansela, senza eza-album zethu, so ama-keyboard ebesebenza kakhulu kwezi ngoma ze-gospel, kodwa ama-councillor no-JBC bekuyikostina. Abantu, they are moving away from ikostina, i-culture yabo. I-culture bayayithatha ngokuthi ikostina is a thing yakudala, abasavunuli, abasathini. I-American ezakwazi kanjani uma ungasavunuli ukuthi you are a man of culture? Yabona, ngesikhathi sihamba nengane zoma sise-Atlanta, masihambe emgwaqweni begqokile, bevunulile, kuhlangane nabantu bathi, "Zulu Warriors, Zulu Warriors, Zulu Warriors." Abantu Beshuthe nabo kube beshute nabo. Yeyi, bangishiye mina ne-jean zami, beshute nabo, bethini, bebaphi imali, eh? Just for ukuvunula umuntu olale ne-$200. How much is $200? It's 2000 rands. Alale naloo mali. Because nje ubona i-culture ubone into la angenayo. erepresentayo. There's nobody in the world who has a guitar like a South African maskandi. Even uQuincy Jones failed, bathe mangizwa he failed to write iscore sikamaskanda, iscore in my score music kamasas, he failed. So everywhere in the world basetha iguitar in the same way. There is no setup kamaskandi. It's only South Africa that has got this kind of a guitar. So if we are moving away from it, Hayi, so lento we don't singayenza invest. Advantage yethu-ke So that's an advantage, you can invest in it. It's high time ukuthi abaculi babuye bacabange business more than the fashion. It's high time ukuthi bacabange business more than the fashion. Impela, enye into Sit down, uzivalele, ungalaleli iradio, dlala isiginci sakho, ungezwa ngoma yamuntu, dlala isiginci sakho, kuzophuma something izocishe ifane, ngoba ama-notes ayi-7 emculweni, izocishe ifane neyomunye umuntu, uyabona, izocisha, but kuzozwakala ukuthi nguwe, kuzoba khona la that originality, ukuthi ubani ke lo, Khuzani ke lo, uThandeni ke lo, ubani bani ke lo, uZandla Ey'ncane lo, uyabona, kanjalo. Ngiyakuzwa. Enye into owayibalula enkulumeni yakho, nayo into esishodela yona oshobeni, ongane zamfisa, oproducer. Oproducer, Mina yes. Ama-artist. Sengivele mina ngithe uyazi usenza studio, umuntu evele efana nomngani wakhe angawazi ngisho umusic, ethi uyena oproducer. Okay, ngiyayibona. I told them nine, eh? Oh, 2000, no, istudio sasele 1999. I told them ukuthi amakhampani azophela. Ndabatshela ukuthi emva koko ama-studio azoncipha, amakhampani azophela, uzoba yileyo nale artist ibe nekhampani yayo. Okwesi-two, ama-studio azoncipha, izabe yileyo naleyo artist izoba nestudio sayo endlini. Ngabatshela ngo-1999. How did I detect this? I detected this in a sense that kwakusekuqala ukungena ama-fake, ukuthi kuzophela amakhampani, kwaqala ukungena lento abantu bathenga umusic into fake, uyabona, bawuthenge ngama-fake. Nangempela ama-fake awabulala aphela amakhampani. So the producers were producing for the companies, were like i-foreman ozojeka ukuthi, ozobheka ukuthi umsebenzi uhamba right, ayibuyisele ekhampanini umsebenzi wakhe. So now uma eseqala amakhampani phela, so ama-artist aqala aziproducer ke manje. Yabo, of which ukuziproducer is, I don't advise it. I don't advise it kakhulu, and futhi nokuthi ama-artist eproducer enye i-artist, I don't advise kakhulu because sometimes inama-disadvantage athize. Like mina ngiproducer wena, ndiyi-artist, nawe uyi-artist. Ma ngizwa ukuthi unamandla kunami, ngizothi, "Hayi, ungayifaki le nto." Yabona, yeah, ikhona into ezinjalo. So they have to look on that. They don't listen to sound engineers, they don't want to listen, but ama-sound engineers nawo ane-problem amanye avele achethe, "Hey, cula wena man," abe nenhliziyo. You have to have a heart for what you want. Mina la usebenza ngathi kusekhaya la. Baze basho bathi, "Hawu, ngiyaqala usebenza kamnandi." Sebenza the way you feel eBazuka Studio. IBazuka Studio usebenza the way you feel, and we participate ukuthi umusic wakho ingathi kuyaphila ke makunje. Asikushintshi futhi into oyiculayo, sikushintshisa khona. Abantu bathi, "Ungenzi kanje, yenza kanje," that is wrong. Khona unjiniyela ovela athi, "Yeyi mani, yenzani, mina ngiyathatha," akakunikezi nechance ukuthi ukuzifudumeza kancane. Akunikezi nechance. Well, abantu into abayisabayo ukungena estudio, but basaba indaba yama-hour. It's not a stress indaba yama-hour. It makes ukuthi usebenze cheaper than kuvele ngithi 12,000. Sengibabuzile abanye ukuthi nifuna ngiwayeka ama-hour, then I'm going for 12,000 njengezinye istudio. I don't deserve 5000 for an album. No, I don't deserve that. I rather ukuthi ngistop ukurecord. Yabona? But indaba yama-hour yenza ukuthi umuntu akwazi ukuspenda 6000 enze album iphelele. Kuya ngaye ukuthi ufuna ukuyinikeza ukusebenza kanjani. Yabona, khona umuntu azo waste isikhathi, ufuna ukufeature unkabi yakhe. Umuntu ofeaturwayo will take 2 hours esathi, "Ngisayilalela ingoma." Hayi ma, emva kwemic acabanga, avale namehlo, akathi usafuna. Why? Because akafuni ukufika afathuze engomeni yakho, afuna ukubulala igama lakho nelakhe, yabo. Naye ufuna ukufucula into e-right, yabo. So nazo lezo nto, umuntu ozomfeature, iplane indawo, umthumele le ngoma akwazi uyipractice esendlini, eze sene feel, or umthumele zonke azikhethele ingoma ngena umuntu ofeaturewayo. Kuyiqiniso baba oxoka ukuthi ngizwe bekhuluma ethi, "Hayi, bamvalele isound." Kuyenzeka ukuthi khona imbamba ngophonde studio, ukuthi isound ayivulwa kahle, angazi kanjani njalo zenzeka lezo zinto. Ake sifeyise la the quality of a guitar. So if guitar ayina quality, nomdlali akekho too much, so why fanele ngiyigqamise? Ngoba manje fanele ngigqamise lokho kumnandi. So it's the time umuntu ezathi ubanjwe ngophondo, kanti uzibambe yena kuqala, kanti uzibambe yena akachoose a good guitar. Okay, akanamali yochoose a good guitar, borrow a good guitar from somebody uzokunikeza, athi nikeza i-200, uthatha nasi isiginci osawungqongqo ngabantu abangachomi ngesiginci zabo. Siyabona uthi, "Hayi, okay, ngiyeza mhlekazi, makandilungiselele i-250 yami." Zomnikeza iguitar, ayenze na-good guitar iset, amsethise yona, then aqale ibe ne-quality into yakhe kuqala. Ngokwesi-two, Siyabona. i-voice mayikhona la ishota khona i-voice, ngiyigqamise kanjani? Mina sengiyizwile ukuthi iyaforce, iyashota, and sengiyizwile ukuthi le problem anayo lo muntu, it needs 6 months to rehearse. Yena ufuna ukuyenza in 5 minutes. He's not well rehearsed, yabona. Mina ngizothini ke? Uzawuphuma ethi ngimbambe ngophondo, kanti uyena ozibambe ngophondo. Wami uyusa isound izomvala futhi. Manginyusa, Ingazwakali. manginyusa futhi ndiyinyusa ivakala ebantwini lela hlazo. Inyusa, uyasitshintsha istudio, next year esecula wrong, esecula ngcono, uya kwenye indawo. Ah, bavele bangifaka nje. They don't search inkinga yabo. You must start work out. Ma uzawugijima, uqala ujime. No, neboxer iyasazi isibhakera, but ma izoya kwimatch iqala ijime futhi ma izoba nematch. Ngiyazi le studio lesi kule ndawo sisesisha. Sithola isimanga la. Sehle lapha na thina i-Uber ethi ashiya la. Yakashiya exact. Kodwa abantu ngendlela abasazi ngayo. Bebangisana ngathi khona isecret lapha nomunye umfethu bathi hayi nakho Bazooka. And akho board. Akukho board. Akho board ebhaliwe. Ayikho into ethi Bazooka. Iyangithusa ke leyo, ndazibona zizigebengu. Omnye wathi uzobanjwa inkunzi, wathi usinde ngokuthi uze eBhazuka Studio. EBhazuka Studio we stay behind quality. Quality yi-priority yethu. EBhazuka Studio siyakwazi ukuthi sikuncedise ukuthi ufike kule ndawo ufuna kuyo. EBhazuka Studio asikunikezi stress when you work. Ma uthi nginemali encane, nawe iza rehearsa ke, siyakusiza futhi ukuthi okay, according to your budget sebenza kanje. Musu ukwenza 16 songs, uqede wenza ingoma ethatha 15 minutes, igadlo zibani bani sibiza sonke obhazuka ney'nkabi zakho ophila nazo neobani bani nabasakazi, ubiza konke le nto. Ileyo nto le, it will steal your time. It will steal your time. Do not be like abantu abenza loo nto. Yiza uplanile ukuthi okay, nazi ingoma zami ziyi-10, 10 songs is enough now. Nazi ingoma zami ziyi-10, ingoma zakho eziyi-10, you have a budget of 6000. EBhazuka Studio we make you work. EBhazuka Studio we don't give stress. We don't work with threshold ukuthi sekukhona ubani bani, and asifavor favor ukuthi awungomthandeni, ukuthi awulona indiya. A-a, lana si behind the quality. Uyaqala ukucula, sifuna ukuhlulela dale khona. That's my vision la eBhazuka Studio. Ama-sound engineers engiwafundile, engiwafundisile, angiwazi mangaki. Yabo, ndaqala ngo-Odwa, ngeza ngo-Rose Klamama waseMpumalanga, ngeza ngo-Captain, naye akasekho, uSithembele usese-Tuck Studio, uBetty use-Tuck Studio, uMdavu sekavula istudio sakhe, angazi ngobani. But manje yabona le, abanye abasemva koko bayangibaleka because they fail to listen. Abafuni lento ukusebenza ne-artist, ukusebenzisana. Ufuna uyirekhode i-artist noba inge-right, akafuni ukusebenzisana ne-artist. Try wose uzolalela, try ulungisa lana, try ulungisa lana, uhlale ku-key. Into esiyibhekayo ukuhlala kwi-key. Asijahi ukuthi uyatrenda and laa nto uma usestudio uvula i-live, uyatrenda, ufuna ukubonakala ku-TikTok, you giving away your music. Uzawudayisani next time sebeyawazi umusic wakho? Kuthi usayirekhoda lapho khona usahamba uyikhipha. Usahamba uyikhipha ke. Uyikhipha, ifaka ama-rights wena. So zizinto lezo esiye sithi sikucebise ukuthi hayi, sukuyenza le. Ungayenza i-live yakho, yenze kungadlali ingoma. Rather sisitsho nje ya sizinkunzi thina, sitsho sizinkunzi, sikucebise. Kukhona ama-tips, but stay in your originality. Kanibuyiseni i-culture. Ake hayi kubuye i-culture. Eyi, i-culture ilahlekile. Culture ya ma yazi ngabone umhlolo e-America, bayalila makudlala umaskandi. Alila inyembezi umuntu omdala, eme phambi kwenkosinathi, phuma inyembezi ukuthi le nto ayizwayo Unique. ihlangene and into angayazi ukuthi uzoyiqala phi. And then ngiyazi iBhazuka inedumela elikhulu. Ngazi ufuna ukuthi isitide kade safika njengothaka, kodwa iyingane yethaka. Baningi abaculi abacula la. Baningi, yo odla amanzi baphuma la. Malavisto baphuma la, ogcoka melitsha. Sengibala a few busi Dr Buselaphi qalele yonke into yakhe ukuze abe ngudokotela la La. ekhaya. Ubusela ubegxoba kangaka nje. Nedla amanzi la. Nedla amanzi la, nomnikezwa nali nendiya ufuna ulifa. Izisandhlangene kanjani? Hey, kahle. Yona uma ngizodlala ubuselaphi uzathiwa because ngumama ekhaya. Sange bathi ngidlale ezangaphandle. Kodwa hayi, ubuselaphi uba vele. Because ngumama. Umama vele seyadayiswa. Manje awuze le sound ehlangene kanjani la? Yini, and uyasho ubaba ukuthi niyakwazi ukwenza ama negotiation ngemali. Ukuthi wena ukanjani, so usetshenziswa kanjani. Asikho isidingo bafethu, asisho ukuthi lezi itudio ezincane enjani. Ungarehearsa kuzo, kodwa uma usufuna into yakhe kubantu awuze ngapha mfethu. Awusokoliswa nasemsakazweni. Kwa develop style somewhere 99 2000, ngezwa ngo Moses Dlamini ongasekho, iproducer yecouncil elingasekho. Ethi amandiya sebeqala ukubheka manje ukuthi ubani obe recorda la. But why don't you go to Bazooka? Kwakusekuqale leyo nto amandiya. Uyabona usebaya-check ukuthi ayirekhode uba. Yeah. Ayi simazi lo beyicela into yakho. Yeah. But makuthiwa bhazuka vele kuthiwa hayi pass ingacheck. Mina ngisebenza kakhulu nge-frequencies. I-kick frequency yayo iyodwa and i-hi-hat frequency yayo iyodwa, percussion frequency yayo iyodwa, and then ngiye ngiqale ngibatshele ukuthi hayi siyasetha ke manje, hayi nithuleni siyasetha. Set ngize kwi-bass frequency yayo vele kuqalwa nge-kick, nakwi-live kuqalwa nge-kick, bekuthiwa kusuke kuma-snare drum noma-tom tom yonke into, then ngize kwi-bass frequency until sonke seneliseke, ngize kwilento kwi-guitar frequency ye-guitar and our bass player bengilwa nabo from last year ku-Facebook ukuthi aba-check-e le nto badlala ngayo i-plectrum, bangadlali nge-plectrum lithambile athi ngijwayele ethambile. No, akunawujwayele ethambile, it's not for bass guitar, that is for lead guitar. Uma uzosebenzisa i-plectrum ye-bass guitar, ye-lead guitar kwi-bass guitar, ufana nofaka amavili eskuta emotweni, izohamba kanjani imoto? Ihambe kancane, kunama-frequencies engingazuwathola. But manje ngiyibambe njalo ngoba sefikile. Omnye eze nge-plectrum esikiwe, sengaze phakathi manje ubhazuka uselahlekelwe yi-sound. Kanti umuntu ngokwakhe. Yiyo ke laa nto iphuma lapho nalaa nto yephondo. Wawuphondo. Akayi-check-i yena ukuthi Akacheck unjani. yena ukuthi unjani. Bahlezi ufuna ukukhombisa ukubhala kwa-Facebook ile Awushela nje intombi nje, uhamba nje uphuma ngamazinyo ugezanga uthini, uyoshela ucabanga ukuthi izokhona intombi izoqoma. Izi-check-e wena kuqala, uyabona, work on yourself kuqala. Oh, in 3 years to come ufisa ibhazuka uyibona ikanjani? Hey, that is a tricky question ukuthi ngifisa ukuyibona ikanjani. Mina into engiyifisayo nengiyiqalile ukuyibona, ama studios amanye sewanama acoustics anjengawe Bhazuka Studio. This makes me think, feel very great ukuthi iBhazuka Studio is a university. Ngifisa ukubona iBhazuka Studio ifundise abaningi baze bafane neBhazuka, angathi umuntu ngifana neBhazuka Studio engafundanga lutho. You must learn something, go to school, make a research, yenza ama-live, wenze loo nto ukwazi ukwenza i-live, uphinde ubuye uze studio. Yabo, uzowuqhathanisa umahluko into uma uyenzile, uphinde uye kuma-promotion ukuthi uyolalela ezaa nto bowuzirekhoda mase uku-promotion zisounda kanjani. Lapho uzokwazi u-analyze. Kukhona into ekuthiwa yi-true sound, kukhona into ekuthiwa yi-false sound. Why ibizwa false sound? Because estudio isounda kamnandi, but mase kungaphandle isounda differently Seyi-false. And bad, that's a false sound. Yabona, you need ukuthi umsebenzi wakho ulandelele to have a true sound. Le nto uyizwe estudio noba soyizwe emotweni noba kwi-festival ibe yi-same thing njengoba kuyimisile. Siyabona nakho silahlelwa u-live manje. Awusadlali u-live, sekudlala i-CD. Nje i-backtrack nje, kodwa nje abantu bagijima pho nge-CD. Kodwa lezi ayikhathi zenu wawubone ukuthi umfazi omnyama udla u-live. Abantu sebekhala ngama-high prices, ukuthi ama-high prices, ngingazi ukuthi uma bezawuhamba umuntu olalela i-jazz, olalela ama-jazz artist, angene nge-150, uma angene nge-200. Uma sewulalela umaskanda angafuni ungena nge-200. I don't know why behlukanisa umusic. Hey, when you go international, i-jazz ayiliboni kumaskanda. Ayilibona, ngakutshela nokhehla usaphila, ukhehla ngakutshela nokhehla ukuthi into ayibona eChina wabonani. Bathi mase bethi bayasetha, sebesetha lento yabo benomaqhude, besetha kuthiwa abuya wonke ama-Chinese la ayesehambe echithekile. Abuyeza la, bathi mabebuya babuya sebezi-friends nabantu be-jazz ebekade bengakhulumisani kuyiwani. Bene-attitude bamaskandi. Baze bamcela kwayena ukhehla ukuthi ahambe nabo kwamanye amashow ayobenzela, bane-attitude. So umculo is the same music, whether it's jazz, whether it's gospel, it's music, it's music, it entertains people. Yabo. Kahle kahle umaskandi is big international. Just that uyabulawa Na-local. nje. Yes. Na-local, check ingoma uqala ukuyizwa esikole estrati uzoyizwa, okay, make ngithi umzekelo, amapiano uyawezwa. But when you walk for a distance of 200 meters, you hear different pianos. But you can hear one song of maskanda ibuya kubantu aba-different. So that thing proves ukuthi umaskanda uyaphila. Sisinto. Ayisho ukuthi amapiano afile, but isho ukuthi umaskanda nawo uyaphila khona. So abayeke ukuzinyeza and mabeyeke ukuthatha ama-lyrics wamapiano bazowafaka kumaskanda, because manje bazenza iy'ngane. Mabathatha bamapiano kubo bamamaskanda babe zingane zabo. Yes, waba ngathi bangabalandeli. Basobe ngathi baba ngabalandeli babo. Acule umuntu futhi nami ngiyafisa ukuba nemali, nemali eningi. Acule kanjalo naye. Athi kuya ngokuthi ngubani, uhamba nobani. That's Brenda Fassie, you see. You don't do that. You don't do that. Awuhlale phansi ucabange, ucule ngendawo yakini ukuthi uboneni nje endaweni yakini. Ba rape ingane, bahlukumeza izalukazi, into ezinjalo. Aniyeke futhi lezi ngoma zokuthi wena hulumeni indawo yakho injani. Niyawushota ngemisebenzi. Bokuqasha kanjani? Bazoqasha kanjani? Ngoba kuyiwa kuma election yathi ugxeka. Asifuni umasipala, asifuni into ethi niyaphi lapho. Entertain people. Entertain people. The world is not true. Izwe alinaqiniso. So ngeke udinge ukuzenelisa. Wena entertain people, hayi kube mnandi nje. Makufika isikhathi siyasokha, kuyafika isikhathi leso sidlule emhlabeni. Ufuna ubaba uGxowa akhunjulwe kanjani? Ngifisa ukuthi akhunjulwe kakhulu njengoba bese ngike ngayishanyelela ngathi ngifisa iBazooka Studio ifundise ama studio amaninzi. Ngifisa ethi omnye nomnye yabona ubona nje ngilandela iBazooka Studio. They keep the legacy alive in their locations. Ngiyazi awuhlezi uyivalele la studio, uyaba nawe ufuna mhlawumbe ukuhlaza ikhanda lakho, ufuna ukuphuma eceleni. Makuthiwa nje ubaba uBhazu wakhe e studio, umuntu onjani? Wenzani? Hey, wenza kwenye indawo. Ngiyawenza ama video, ngiyawa edit ama video, ngiyawenza ama film. Ngiyanqena ukwa edit ama film awandluli. So zikhona ezinye izinto engizenzayo ezinjalo. Kahle kahle ayikho into ongayazi. Ngiyashuta nasemasontweni, ngishuta nama parties, ngibuye ngi-edit. Shuthi into nje. Ngiyabhala ama documentary. Yabona makukhona isitori engifuna ukusibhala, ngiyasicreate ukuthi okay khona lento ngibona ngathi iyayidonsa, ngihlale phansi ngiyibhale. Ukuba ngumbhali, ukuba i-producer doesn't mean ukuthi so successful. Noma ungeke abikho successful, but there's your time. Your time is coming. After you finish writing or maybe leso script or i-documentary, uyabadayisela yini o-SABC or kwenza kanjani na? Ngihlangana nabantu aba-different ukuthi sizicreatele leyo contact. Well, the challenge is big. Yabona, but somebody who's inspiring me, uMandla M. uMandla M. He's a Black brain. He's a black brain. Yeah. He's from music. He's not from the film school. He's from music. Ubiza ngani konje? Angisakhumbuli, but he's from music. He's a music producer. And then now he's a successful. Yeah, but manje andikayi nami andikafiki success. Masithi uma uhleli ukudla okuthandayo. Ukudla? Mina ngidla ngina special food, kodwa into engingayithandi ingulube. Ngiyayidla kodwa ngiyithanda. Iyona engangithandi. Oh, iyona engangithandi. Ivele ihlale ngendlela yayo la kimi. Kahle kahle anginayo ukuthi ngi special ngani. Mangifike kusemakhaya kukhona amahewu, kukhona uphuthu, kukhona ini, leyo nto iphekiwe ihlanganisiwe, ngifika ngihlale phansi ngidle. Isport ithandani? Isport. Hayi, sorry ke kwisport ngiyasibuka, ngithanda nje ama national team South Africa, whether i-rugby, whether i-cricket, whether iBafana Bafana. But makuthiwa i-South African team ngithanda lapho. Oh, uyasupport into yase South Africa. Ngiyasupport nje la, kodwa I'm not too much sporting. Ngiyalala noba ibhola lidlala. Bangixolela abebhola, ngiyalala lidlala ibhola. Awakho ukugcina baba Bhazuka kubathandi bamaskandi bonke athini? Ngicela abantu bawuseke umaskandi. Umaskanda is not umculo ukuthi awufundile. Kunomaskanda babuye ema university. Kunomuntu ongudokotela kodwa decide ukuthi abe ngumaskandi. So umaskandi is not that, it's your culture, it's who you are. You don't hate yourself. You love yourself mawuthanda into yakho. Uzawuthi uzogcina uthi ngubani mawufika kwelinye ilizwe, uzofika ucule njengo RK. Oh, kuthiwe yi-South African, uzofika uzipresente as what? Sifike uzipresente ngengoma yakho. Labantu bahlala bebiza omaskanda lephesheya. Yilaba abantu besuka la eSouth Africa bosebenza le full time bengasakhona ubuya. The next thing into abayifunayo i-culture. Because bafuna ukuchomela labantu ukuthi thina we are from here, these are our roots. Yes. Okay, nginemibuzo ewu-5 engizokubuza yona. You choose one. Okay. Okay. IDurban ilokhu winter or summer? Yiphi season oyithandayo lapho? Ngiyithanda kakhulu imvula. Thanda imvula. Ngiyayithanda imvula. That means summer. Mina yazi, mina mamalina ngiyakhululeka. Ngina that faith ukuthi uma ngibona ilimbozile, thina sibona ukuthi limbozile, kanti kuthiwa ingcango zezulu zivulekile. So ngokwasenkonzweni ingcango zezulu zivulekile, uNkulunkulu wavula imithombo yamanzi, wavula ingcango zezulu lana izwe kwaba nguzamcolo. So amanzi is the first thing that we need. So ngiyayithanda isummer, kodwa ngiye ngibe sorry kwindawo ezinezikhukhula. Yeah, ngibe sorry for loo nto, but I love rain. Even when I'm driving, imvula ayingihluphi. Yabo, noma kusebusuku noma kunini, ayingihluphi. Just move slow and safe. Okay. TV or radio? TV. Radio, it makes me tired. Anti ngisebenza ngo-music. Sorry bantu bama-radio, it makes me tired. Ngisebenza ngo-music kakhulu. Yiwona lowo music owenza ukuthi ndingabi na-chance yokuphitsha izinto zami, yobe ndiphuma ndibe nama-meeting wama-feelings. Kuba ndithi ndisesendleleni kufowunwe, sendifuneka estudio. Yabona, yiyo le nalo wenza loo nto. So uma ngaba ngidrive ngiye ekhaya, ngilalela i-radio because there's no TV. Angilaleli CD player or MP3 player because I will be tired. I-radio inama-topics ekiwaxoxe nami ndizithole sendihleka lapho. Yes, kodwa uma ngihleli endlini, I watch the films and sleep. Uba ngaba kunjalo, indaba I like international news because zenza ukuthi ndazi ukuthi kwenzakalani around. Yebo. I-Gauteng or Eastern Cape? I don't have a choice. Zombili zi-right. There is something I need to do in Eastern Cape. Kodwa ngiyazi ukuthi uma ngabe ngingaphumelela ukwenza leyo nto, kuzoba nzima ukuthi ngibuye ngize eGauteng. Yes. Nala uphanta khona ngala. Yeah, kukhona ispace esivulekile, bekade ngiyungcwabe nje ekhaya. Khona ispace esivulekile kakhulu e-Eastern Cape. Akukho ma-film school, so if ever khona ocoshileyo, ahambe ovula phaya. It's fine. Mawungayivula futhi into kanjalo yazi. Ngeke ngisabuya. Ngeke ngisabuya. Ah, phela uyenze yenzeka. Because ngizovele mhlawumbe bafune ngifocus khona. Kuzoba nzima. Umasipala uzongenelela? Kufanele. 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 No National Film and Video Foundation fanele bangenelele. To be producer or to be sound engineer? I prefer engineering manje. Sengi-right manje. Uproducer. I producer kuyahlupha manje. Uzukudala ukhuluma. Nama-born free ayahlupha. Awona approach. Hayi, ayahlupha, awona approach. Sibekezelele izininzi. Bakhona abaqhamuka sebethi inkabi yami uyibheke le ngane le. I hardly 30 years inkabi yami, kodwa asinankinga. Yabona. So thini? Yabona, kodwa katsho ushiye uyise younger than me. Athi baba azofika athi kimi inkabi yami, yabona. But well, into yakho siyaz-adjusta to the situation, umbuyise ngendlela ethize bese qasha ethi yo ngiyaxolisa baba. Umfazi omnyama noma uphuza ekhemisi? Hayi, kumi bayafana. Bafethu. I-culture. Eyokugcina le siphethe. Siyathemba ukuthi nithakasele interview yethu. Nifunde something no producer ababukayo. Khona nikufunde kubaba uGxowa, musician abukayo. Ubaba uvula izandla uzani kwaBhazoma useGoli uzokwenzela everything. Unomoya omuhle kabi. Ngeke uthethiswe la. So nje into izoqeda. Ya, kukhona indawo ezolala eziseduze ezi-cheap. Bazawubhukha kuzo. Sizwile bafethu. Ahlangane khona, commenta, ulike, usubscribe. Ukhayo mos uyezwa useThekwini, uyezwa azodlala ama-session. Buka. Umkhize. Ngiyambona. Uyeza uMkhize. azokwenza ama-session. Uyazi futhi banohamba nogogo buselaphi udlala le ngaphandle. So even noSibuko omnye udramist uhlala eThekwini but uyeza la. Bafethu, noma ikuphi, Eastern Cape, Mpumalanga, Gauteng, Western Cape. Hawu, i-Western Cape iza la. Nama-artist ase-Western Cape eza la. Bagibela indiza impela bazorekhoda. Wena uhlaleleni lapha ekhaya lokhu record estudio ongasiqondi nawe ukho happy ngaso. Faka imali uzobona. Ungabi behind money. Hey, sithi Spenda emusicini wakho. Uzofe beshini. It's a business umusic, it's an investment. Ingoma ngeke ukuthi ayidayisana. Ingoma ingakusurprise emva kwe-10 years, ubone sowuthola something esihamba uthi nansi yileya ngoma. Ingakusurprise, ungasurprise ikhampani ethize, sathanda ingoma yakho so hayi, le ngoma ngangiyenza unyaka, so sicela ube yi-brand yethu, ube yi-brand ambassador yethu ngenxa yale ngoma. So music is investment. And they must take it serious because it's a business. Babe business minded. Ngiyeke ukuthenga ama-brand, sorry, sorry bantu bama-brand. Nalama brand eniwathengayo ayinguwala e-South Africa, aniwafavor wasintu, nithi bathatha ama-chance, nifavor amataliyani bofabiani, nifavor abantu abangaziwa nje, bo-Nike. Omnyama wakini umsapothi. Ababasapoti. Athi, ayabheda, bakhona abantu amabhokhosi. Balana benza ama-brand amahle, bobhinca nation, into ezinjalo, angazi ukuthi abantu kodwa ngike ngiwabona bakhona abantu bala abenza ama-brand amahle, ababasapoti bathi thatha i-chance. Bafethu, supporteni sodwa. Sapotanini. Charity begins at home before i-world is support. Uzwile bafethu, ngifunde likhulu mina kule interview, nawe ngiyathemba lapha ekhaya ihambe kahle. Sithi nje thina lapho sisazoniphathela umama Buselaphi. Hayi, ngiyabheda, uDr Mama Buselaphi. Uzwile, kube kuqala la kwi-Perfect TV ihlale nomuntu wesifazane nodokotela too. Sithi nje thina until next time, ba awe.